ogologobile esalikazi sempondo ovuma vumanile ovuma esiswini. Umqhakaza qha uqhakaza ilanga likhona noma lingekho. Intombi endala phela le ulamavimbela. Ngithi intombi yakangwane mina engaphekwa yiyona. Isalikazi esidala. Ngithi mina nakumbamana omhlaba indlondlo. Lani khona izizwe ngezizwe. Nina bamjokwana kandaba. Hayi man, hayi. Yazi ikhubalo likhona webafowethu. Ikhubalo liyatholakala nina baka mjokwana kandaba. Angithi mina ngubaba kaMakhendem noMakhendem ngaphezulu. Ngubaba kamenza kwenzeke mina ungakhuluma kwenzeke intombi endala. Isidlula dlende sikane ubaba esadla umuntu amkhaflela ngamathi ilanga libalele. Umphehlwetshe ngaphansi kwamanzi. Umkhashelo wakona kubo, umhlonishwe emazweni. Ushoba lenkonkoni lo. Ngithi kuwe, nakuwe la ukhona, noma ngabe kuthiwa ukuphi. Hayi, nawo amadoda la ayaphila. Ayaphila lamadoda omenza kwenzeke. Uyabona nje masikhuluma ngale insizwe engiphethe namhlanje la. Hayi, kunjalo nina basendulo, kunjalo indlonta. Ngithi phela mina konke engikwenzayo vele khambisana nethonga. Ngayinikwa phela lento ngayithola emasikweni. Yabo, kunjalo nina basemkhathini, kunjalo indlondleni, kunjalo banikazi bomsebenzi. Yabo. Yakhuluma indoda endala, sakhuluma isalikazi. Yabona le ndoda le. Yabo, njalo umsebenzi wayo. Ukwenza sure ukuthi impilo yakhe ihlezi ivilekile. Yabo, hambisana noMakhendem ngaphezulu. Okunye angizukuveza phela. Okunye mawufuna ukwazi ngako kufuneka ufonele mina. Ngiyanicela ke nina bakamjokwana kandaba ngithi makumbamana omhlaba. Yabo, onentshisakelo yokwazi ukuthi ushoba lenkonkoni unani. Ngiyezwa abanye bahamba bayakhuluma bathi ushoba lenkonkoni unezipoko. Ushoba lenkonkoni unenyoka kungani eneziziba agezelana kuso. Hayi imfihlo yethonga phela leyo. Mawufuna ukwazi ngako konke lokho usondele kumina. Ngiyatholakala enambeni ethi 066 177 4078. Wena nawe lapho khona nabangani bakho usubatshela ukuthi ngithe mina konke engikwenzayo kuvela emkhathini. Konke engikwenzayo kuyimfihlakalo yethonga. Konke engikwenzayo azange ngiyicelele ngaphiwa. Uyabona? Namhlanje ngine stress hayi sami. Stress sokusiza abantu. Ngoba eyami impilo akusayona eyami sekuyimpilo yabantu. Okubaleka ukudlula konke ukuthi ngisize wena nawe lapho khona. Okwakho ukuthi usondelane nami uthinte kule namba ethi 066 177 4078. Umkhulu ushoba lenkonkoni utholakala endaweni yaseNewcastle. Zikhona izinto zokusebenza zokuvikela ukuthi isipoko noma inyoka. Hayi angazi mina. Uzozwa khona wena mawufika. Kodwa mawufuna ulife futhi onimabaleka. La khona ozobona khona ngosika amamgobhozi. Lokho okufunayo kukhona esigodlweni sami. Ngithinte wena kule namba ethi 066 177 4078. Bayede.